umuntu manje Zinhle. Hayi. Wezinhle! Wezinhle! Njani it's yini yami awusaphethe siyazi bengakuzi kodwa kubalekile ukuthi sengila khona uqinisile phethe yazi mina cabanga ngibhorekele ekhaya ngasathi ngizigwenya like nami bengicabanga ukuthi mhlawumbe wena ibhorekile ngasathi ngingcono ukuthi sami mhlawumbe sishayela hayi akunankinga singahamba Hamba kahle ndoda angisakwazi. Hawu yembe uhamba kanjani? I'm right wethu nduku manje khona into engifuna ukuyikhuluma nawe yazi. Ayikhuluma Bhoza ngilalele wena. Bese manje ngiyadanga. Yawami yabo ngalento ayenza lena bo. Naye yabona angafuni phela ukubukeka njengexuku manje idake. Angiyakuzwa Bhoza into esho vele babexabana bonke laba thina singene thina baxabene nabo. Hayi kodwa ke ngizwile le flop oyenzile lapha izolo. Kodwa ke mina ntwana nami ngigxeke yabo. Kodwa ke ngingakunika ke mina ikhili ke kodwa ngingakunika ikhili. Kodwa ntwana akabona ke iskili sokuqala ngizokunika sona mina. Yabo intombazane umishele, uyishile ngamagama yabona amagama lawa amnandi. Ukuze ke naye yabona izoko yabo. Yabo nawe ngithemba ukuthi angithola ukuthi ngifuna ukuthini. Hayi urathi nje ama can put this. Right wethu ayikho inkinga. Ayikho. Lo mfethu. Sure Spitz, sure Minister. Sithini boss? Sisajwayele ukubonethula kanje, khuluma nathi. Uthi mfethu sengijwayele kakhulu. Isimo sami siphansi. Ngishawa umfana kanje. Kade kutholakala. Ikwazi ukuthi ngiyenzeka leyo nto. Ayikwazi. Ngelwa ayithini plan yethu nalabo bafana laba vele uGorani sebebuye. Futhi isiqiniseko sesiphelele. Amadoda ayikho enye plan ngaphandle. Amadoda afuna lazi igama lalo ukuthi lo madoda akusuthi stage njani samadoda ekhaya. Awubala lo. Vele la nomunye amajija qhamu. Madoda ayikho semanye isicha senazonke ashone khona. Yeah.
Umuntu akabanjwa lokho. Hayi lutho ayusiphala phana nawe uyasho usashela nje yabo. Usashela usiphala mfethu. Kanti usanda yena? Uyeke indaba kaSanda akekho angisanda la wena. Khala ntombini wena. Khala ntombini nansa lapha mfethu. Yeke indaba zosanda. Yeah. Sanibona mfethu. Yebo. Yebo ngiyaphila. Siyaphila. Nami ngiyaphila mfethu. Hayi kunobhuti la bese ngihamba nawe. Manje ubhuti engikhuluma nawe kumnandi kanjani ngicabanga. Umuntu lokho. Hayi lapha mfethu. Oh yeah. Manje ke bethi umngani wakho sinasa kanjani. Noma ngifayi ngihamba naye. Usala ukhulume naye. Yeah. So what? Yebo kanjani? Ngiyasiza. Nami ngishikuthaza ngishawuza. Ay relax mbithi ngakhuluma ngestress. Isikhethe okokuqala ngicela ukwazi igama lakho. Igama lami ngizothi hayi ngawuzwa ngithi ukuthi yabo amantombazane lawo ngisengahlangana nawo bangafani nje. Hawu manje phose ngisawonye amantombazane amaphondo ongishenga. Kahle mfethu sengibana lokho ngidonsisa lokhethu. Kahle kahle ngiyazi. Mfethu awucacisi ufuna ukuthini nje. Kahle kahle Mfethu kahle kahle ngiyakho. Uthi kwenze njani? Bathola la. Ukhuluma. Adobo bamshaya ngibabheka. Athe idikuya kuma. Zawenzani manje? Akusentwana manje sithini la nizoyidina idlalele entwaneni. Uhlangana bokuqala wazibingelela ufika la uqhamuso utshela amasimbo utshela wona. Mntwana asikho ku-interview la ngazongitshela ngendawo zokubingelela mina yazi. Sekusukile ukusisha. Phela nathi madoda sinisama. Akazi mthitha bethu. Sengivele ngacikeka bethu vele usale bethu singasamasha bethu angisekho ngisesemodini bethu simashe inibolo. Singamuhle kanjalo mfethu. Ishifethu zinhle yabona msengiphelelwe mfethu umoya lokho engikhuluma ngalento yabo ngikubona. Mfethu ngiya-understand ngilozela ngayo. Manje phoso ubonana nami. Hayi mfethu singahlangana nasemini mfethu ayikho inkinga. Babethu akunankinga nami vele sengiyahamba manje kusasa-ke. Batileze ngafune, batileze ngafune. Besi skopes na mawas.